vula indlela mamzogo aniyazi ukuthi ithi vula indlela mamzogo inkinga ezingaka hey ayewanda uphi ubaba kazincumalo ayewanda uphi ubaba kazincumalo nale bhiya iseyiyaphela kanti hey azinkinga ayinkinga ziningi jo ayinkinga ziningi ayinkinga ziningi uNkulunkulu wami hayi inkinga ziningi kamampela kuthi manje angazi ngenzeni ngizama ngapha kuvaleka ngapha ngize ngapha kuvaleka ngapha angisazi ukuthi manje ngenzeni nale bhiya seyiyaphela ubani ozongikhwazela hey ayewanda ubani ozongikhwazela nale bhiya seyiyaphela manje hey khalele nekhekhe ele ngithola isifebe manje angeke inkinga zami ziningi kakhulu hey inkinga zami ziningi maruba bakazincumalo yena yazi lo makaholile uyabaleka baba kazincumalo makaholile uyabaleka uza neinkinga hey hayi kodwa ngeenkathi zami bafana ayibe nginja ngeenkathi zami angeenkathi zami benginja bafana ngisatshola nalomntwana uMawu ngeenkathi zami nganginja ngeenkathi zami lalela nganginja ngeenkathi zami ngisatshola nalomntwana uMawu umsebenzi wangiphelela imali zanyamalala uMawu wangibaleka lo mntwana manje sekesi ayikanyiwa bafethu yabona impilo inzima bafana hayi eneke hayi impilo inzima bafana ngangithola nale ngane uMawu vele ngizobona ngathi ngiyahlanya ngithi angisana mali senibona ngathi ngiyahlanya or ngikhuluma manga kodwa uNkulunkulu wami ngicela ungiboleke le 1 million awusafuni ukungipha ngiboleke ke le 1 million hayi kodwa uNkulunkulu wawo angapha igesi ayikho samara siphela umhlaba masika nagesi next asinamali ikunale bhiya iyaphela ubani uzongile ngifuna ugwayo ngifuna ugwayo Zidane kumele azongibhemisa nathi manje naye unenkani aneke nale bhiya yokugcina ngazi ubani omunye ezongithengela enye ibhiya mina ngiyobamba ibhantshi ngathi ngizobamba ibhantshi kule weekend kule weekend ngathi ngizobamba ibhantshi fuck awuthi ngifonela intanga yami Oskido intanga yami Oskido bekuyintanga yami nina ngangifunda noSkido eCrash manje weSkido sekayangihlula ngangifunda naye oSkido eCrash hayi ukuthi mhlambe ngiyadlala or ngangifunda noSkido mina eCrash oSkido ngimkopisa esikolweni oSkido namhlanje ungikhohliwe oSkido wathatha labafana bomapholisa wabafaka lapha ekala weJasmine wangishiya mina akunankinga akunankinga oSkido bro mara ngangifunda nawe eCrash wena uDom ungazi next oSkido yaba babona ngathi bayazi kanti abazi ukuthi mina ngiyazi ukuthi nina nazi ukuthi mina ngiyazi ukuthi nina nazi anazi next bafana naye oSkido lo akazi next azini sengineyitress manje ngineyitress nangapha lesifebe singitshela ukuthi umntwana akanamakhimbi osiyami hayi mara nalo mntwana uyangisolisa hayi lo mntwana akusiwami lo mntwana ufana noPastor 929
Akusumntanami lo. Hayi lo baby mama uyakhaya. Akusumntanami lo. Ufuna ukungibambisa ibhantshi ngenkani. Bathi umntana wami kodwa ufana no Pastor 929. Le cherry yangidakela. Seyangidakela. Ikimali yamakhimba azoyithola la. Hey. Oh. Hello. Yeah. Amakhimbi umntana uphelelwa amakhimbi. Mthengele wena. Angithi nawe ingane yakho mthengele wena. Ngoba usicala lengane ifana no Pastor 929. Ngoba usicala lengane ifana no Pastor 929. Ayifani nami, akafani nami lo mntwana. Tshela ubaba wakhe uPastor 929 amthengele amakhimbi. Ungazongidakela, yazi uyangihlolela wena. Imihlolo yami le. Awungazongigulela imihlolo yami le wena. Awuyangihlolela. Makhimbi. Mthengele wena amakhimbi. Uthi mina ngitakiwe. Kanti bekumele ngenzeni ngiyaphuza vele ingako ngidakiwe. Angithi ngiyaphuza. Ingako ngidakiwe vele. Futhi masimbe nje yazi. Masimbe nje. Drop it kulo yanginyanyisa. Othi ngifonela umapolisa. Ayanginyanyisa lo. Ayanginyanyisa lo. Ayikho le page. Hello. Emapolisa. Mapolisa angifakele clipper Hotman, angifakele clipper tu. Awukhona hali. Clipper mapolisa ngathi nawe unamali. Clipper. So ungahlula iclipper mapolisa. Sendi clipper mfethu yabona ipiya yami iphele nokuphela. Awukhona hali. Amasimba akho ke mapolisa bro wami. Amasimba akho mapolisa. Yazi? Masimba akho. Simba akho mapolisa. Fuck Pori. Yeah, fuck Pori. Or fuck Pori. Fuck Pori. Fuck baby mama. Fuck Zonke. Fuck Zonke. Mapolisa yazi mapolisa. Mapolisa sebayaqhopha. Alesifebe lesinjwayela kabi. Ufuna iDNA test manje. Sitesta lengane akuyona ingane yami. Ingane ekhandela ingaka. Ngaphi imnyama. Hayi. Mina ngikho mnyama mari lo mntwana umnyama. Angibheka lo mntwana ufana no Pastor 929 kaMampela yazi. Marayi. Solo kusincenga yabo. Sekumele ngiye lapha ka lo mama lo uzangikolotisela kusizanga. Uzangikolotisela. Sengathi ngiphethwe amakaka le Heineken iyenzani kanti bayifake le Heineken le Heineken ngathi expired konje ngisi ayulala manje senyolala akusana ndaba ngiyolala yabona now license nginawo ngangidriver now license now bona ngathi mhlambe now license ngangidriver mina angazi bonke labafana manje sengikhathele basho nalo tshwala ngiyabeka athi abantu baloku bathi siye kutshwala anitshela abantu abayenza utshwala ukuthi bayeke kwenza utshwala nathi sobuyeka awu ngapha ngiyatrenda umuntu uyatrenda 1 million views ngiyatrenda impela bafana ukhohlwana impela awuthi ngihambe hamba manje ngiyahamba bye hamba manje azi nokuthi ngeke kodwa ngiyaphambili ewuka danko ewuka Vula indlela. Mamzogo. Aniyazi ukuthi ithi vula indlela. Mamzogo. Hey,